Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi ngamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lami igama ngimphezulu Ntuthu ngakho malo bathila sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemngosha kuleli khasi, ngizophinde ngicele nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, kushuke kakhulu iqembu Umkhonto Wesizwe Party isiphenye i-ANC izinqa ngemuva okhetho belikhona osukwini la izolo eMandeni la khona kade kwenziwa ama-by-election-ke kutholakala-ke enye ama-VMD yokumshini wokuvotisa ufihliwe laphana kusolakala ukuthi-ke iqembu i-ANC lona olidale lomkhoshosa. Kuneposti efike yafaka uSenzo Msane ephawula ngalolu daba laphana-ke kuyo le ndawo ebhala ukuthi ama-18% wemanyusa vethi senuntshontshelana umshini wokuvotisa lapha eMandeni. Sibonge ku-MK Party bebambile manje lowo mshini thishanhloko useboshiwe namalungu athile athinta akalayo. Ngane zakwethu angizukanda kakhulu ngalolu daba, ngizokudedelela ama-video amabili nje uzibonele kabanzi mayelana nokuthi-ke lezi ndaba ziliqiniso okangakanani. Okhethweni la izolo lihambe kanjena-ke laphana-ke kona uMandeni by-election wakade unge-30 April 2025 laphana-ke in totally-ke laphana-ke eMandeni by-election so wonke i-ANC ithole 533 votes, i-MK Party 813, i-EFF amavoti angu-20 bese kuthi IFP 575 wamavoti. Okusho khona ukuthi-ke i-MK Party izihambele phambili-ke laphana-ke kulolu khetho-ke iyazidlela amahlanga. Ngaza ukuthi bekuzona indaba ezihamba phambili langa amavidiyo akhombisa konke abekade kwenzeka mayelana nokulahleka kwe-VMD okungumshini wokuvotisa-ke kuleya ndawo yaseMandeni. Nayividiyo. Ngihamba ndoda yini manje? Asifuna umisa kahle kahle umisa. Sana yena. Amaphoyisa. Sawabamba. Samba